Hello. Yebo. Dijad. Ukhona Portugal. Khona. Khuluma nomshada. Yebo uyena bhuti umshana. Yeah, khuluma no-Elias. U-Elias waGomez. Yeah mfowethu. Yes. Shuthi kubumuntu osupply ingubo. Usupply ingubo. Yeah, abajinja labizayo, oTurkish, zonke lezo zinto njengalezo abanye bakuthi ufuna wena awe boss ngiyakunikeza. Shuthi nginikeza abantu abadumile nje shuthi o-True Religion. Angidumile nje angigqofi True Religion. Angiyazi ukuthi awuyiqoqa ngoba ngamdala phela ithi sekuzothi base kunikeza abasuba nabo basukwazi ukuthi mhlawumbe uyiqoqa. Shuthi bese kubuza nje abanye abantu ke ngiyaba supply. Manje shuthi bekufuna ukwazi ukuthi mhlawumbe akazi nawo kathanda ningubo lezi engiyisupplier. Ngathi angikhonzile lezo impahla mfowethu mina. Ngiyazi ukuthi awuyikhonzile futhi into ngenayo vele ngeke uzoyikhonza. Ithi uyikhonza basengeyakho usunayo. Ukuthi ke lalela ke bhuti yabona ungangithathenza abantu first anginayo True Religion. Angithi uthe awunayo nje athi kusho wena nje. Cha kahle ungangithathi kanjalo habo. Ukuthi lalela webshada. Inkinga yabo ukuthi ngifuna ukuthi la ukwenza ufana nabanye abantu abantu usazwayo ukuthi nawo ubukeke kahle. Ngibukeke kahle. Yeah, mshuthi ubuye kangcono nalokho ekhona nje manje. Mshuthi ngiqonda ukuthi ufuna ukwenza la ukuthi la ubuye nje emfethu awukahle. Wena udayisa impahla noma wenza abantu babuye kangcono. Phela impahla mfethu into ekwenza ukuthi umuntu abuke kangcono. So mina ngizama ukuthi mshuthi kahle phela image consultant yabo. Mshuthi kusiza ukuthi mhlawumbe umuntu obuka nje umuntu osemakhaya ubuye la kufaka isilungu. Vele ngwasemakhaya. Ngiyakwazi lokho athi vele ngiyakubona vele. Manje ngiqhakwa yini mawuthi ngwasemakhaya. Cha kufuneka phela ukuthi awuneliseki nendlela engigqoka ngayo. Mina ngigqoka igama ngigqoka into ngoba ngiyithanda baba yes. Bengeke offerishe leba services wami kube kuthiwa ngenelisekile. Kusho ukuthi ngibona khona ukuthi kungenzeka ukuthi mhlawumbe yabo isibo mhlawumbe sephaketha sami kahle lezi insuku kwesethe angikweletele ngoba sambi kahle futhi uyabona ukuthi umuntu wasemakhaya ngikhonza ukukweleta. Ngizokukweletela ikhike ngiyaba understand abantu abasebenze kahle vele umsebenzi wami lo. Elias into ophetha ngayo ukuthi ngoba ngwasemakhaya ufuna ukungizama ungenza ngibukeke ngifaka True Religion. Ubani wakuthi True Religion yena yenza umuntu abukeke. Cha mina ngikhuluma ngawe yabo. Uthi akazi ababijaphe kubeke kabi. Mina ngifuna ukuzaba wena ngiyakubona ukuba ndabe kwasemakhaya Elias mina so inkinga yabo ukuthi ngifuna ukuthi la ubukeke njengabanye abantu yabo njengo Alex yabo abantu abavele baphepheni na ukuthi nawo bavele baphepheni ukuze bakushute na uvele ube buhle. Hayi wena uyangigulela wena udayisa impahla nenhloso zakho. Uthi bekufuna ukuthi leli gaba kufuna ukuthi ngugeze yabo uthi ngesiZulu kuyakuthiwa umuntu ngumgeza abantu babsusa mhlawumbe ade ngathi akakho right umgeza abukeke uthi lola gaba kuzobe kulibeka njengoba uthi transform yabo siyahlala ningigeza uyiseze ngazi ubani weElias wakuphi kunebuzo ebeki unawo umuntu osifazana ohlekisana naye ya ukhona mfowethu manje uthulethini nje baqoqa into eqoqa lapha la mosungicela wena ubani ukubuza uma ukuthi lokhu ugqoke iteke elilodwa noma udangaro wodwa